Uma nginokukhuluma la ngiveze imibono ngendlela abantu aba-stream-a ngayo utholukuthi abaqinisi, amagama aye eqine kakhulu. Kodwa-ke imisebenzi yabafowethu ngane zakwethu iyabonakala balandeli beDlamlenze, abathandi bakamaskandi nje bonke aba-stream-a nje umculo ayabonakala amandla abo. Sanibonani Ntofa Soweto TV la, lapha sibheka ingoma kaKhuzani ithi ngavele ngamnika eyaphuma ngeyi-4 December 2021 isihlanganise u-5 million, 5 million hheyi kuyahanjwa mode u-2021 kuze kufike la. Uyazi le nto yamamiliyoni maybe vele isihamba ngegugu it's fine, it's okay kodwa uKhuzani emhlabeni umuntu okumele abantu bengathi uma bekhuluma ngaye befuna uku-refer-a as i-past njengomuntu owaye umuntu osakwenzayo lokho. Lawo marekhodi ayewenza namanje usahamba kuwona. La iy'ngoma eziwu-seven ezinamamiliyoni lezi kwi-album yakhe ethi Inja Nogodo. Maybe angaba ngaphezulu ka-seven kodwa mina engiwatholile ila awu-seven. Okukhombisayo ukuthi into yoku-stream-a akusiyona into yamanje. Before le album le or after le album ilapho owaqala khona ini usizi empilweni kaKhuzani yokuthi kube nomuntu ozomhlalela nje ukuthi agxeke umsebenzi wakhe. Umuntu obonayo ukuthi usebenza yonke into uKhuzani ayenzayo uyigxeka nangayo yonke amandla ayenawo umuntu. Into eyaba buhlungu-ke leyo, into futhi-ke eyafuna uku-give up-isa abafowethu abaningi. Kodwa-ke akusenani, ngeyi-date zika-Agasti kule nyanga eThekwini e-People's Park kuzobe kunendumezulu ingqophamlando ye-World Cup yomaskandi okuyini? Impucuzeko Festival, 12th Impucuzeko. Eyi isihambile impucuzeko, 12 years bafowethu. Akujwayelekile ukuthi imicimbi ihambe isikhathi esingaka, imicimbi yayiphelwa amandla kodwa uKhuzani uzobe ekhona laphana e-Moses Mabhida People's Park uzobe ezonandisa. Ngiyathemba ukuthi uzobuya no-live and futhi uzobe ezo-deliver nama-surprises. Niyayazi-ke iDlamlenze ukuthi-ke inezinto ehleli iy'khipha iy'vezela abantu uma kunemicimbi emikhulu kanje. Impucuzeko lapho esa-discover khona iy'ngoma ey'njengokuthi Shushu Mntanami, yayimnandi kakhulu leyo ngoma leyo. Kodwa-ke eyaphelelwa amandla ngenxa yokuthi abantu bayilinde isikhathi and kwase kunabantu asebeyidlala bezenzele iy'ngoma zabo ku-YouTube. Okwathi noma isifika yangabe isahamba ngendlela ebinesasasa ngayo. Ukube-ke iDlamlenze yavele yayidedela le ngoma ngaso leso sikhathi lesi eyikhiphile eyidlala kwiMpucuzeko kwakuba mnandi kakhulu. Ngingazi-ke noma sengibhedisa imicimbi yini ukuthi wayikhipha impucuzeko. If akunjalo ngiyaxolisa-ke iphutha lizolungiseka kodwa-ke ngelinye ilanga. Kodwa-ke engizama ukukuveza ukuthi-ke emsebenzini wakhe uKhuzani bakhona abantu abay'miselayo, bakhona abantu abam-stream-ayo, bakhona abantu abawudlalayo bey'misele kakhulu. Okuyiyona nto efunakalayo nokuthi abantu beqhubeke bangadikabali noma kuvela-ke iy'nkulumo mhlawumbe nizame ukumchakida-ke ngandlela thize kodwa nazi ukuthi ubuyaphi usukaphi. Wuye abantu abanalento yokuthi kube namamiliyoni amaningi kwi-album kungabi indaba zalutho. Kungabi imiliyoni elilodwa or ayi-two kwi-album kodwa abe maningi amamiliyoni kwi-album. Wakwenza lokho uKhuzani nabanye bayakwenza, sibonge kuye uKhuzani, sibonge nakwabanye abaculi abakwenzayo njengoba sibabona ngo-Limit oMenzi nabanye nabanye abakwenze kusuka last year kuze kube ilo nyaka. Into ebingajwayelekile ukuthi kwi-album eyodwa kube namamiliyoni a-more than four. Kungumlando-ke loyo abantu bakwaGuqa okuzomele bey'qhenye ngabo, abalandeli bamaskandi abazomele bey'qhenye ngawo ngoba akusibona bodwa phela abalandeli uKhuzani aba-stream-a u-music wakhe. Bekuyilokho-ke ngane zakwethu-ke siyawubona umehluko, siyabona ukuthi-ke nalapho ku-Spotify ingoma ethi ngavele ngamnika iyowulanda u-2 million wama-streams. Abantu bephushe bangadikibali noma kuwumsebenzi-ke bafowethu uku-stream-a akusiyo into yokudlala, it's not a child's play. Kodwa-ke abakwaziyo ukuthi bezame beqhubeke bephushe le nsizwa isenendima enkulu esazoyidlala kumaskandi. Lokho-ke engiku-believe-elayo nanokuthi yena isazokwenza lukhulu imicimbi nje eyayo ekhona njengale i-15 years Blue Nation kube i-Spring Picnic Gcwalisa All White. Yonke leyo micimbi leyo isandla saKhuzani lapho sikhona. Bekuyilokho nje ngifuna ukuveza, ngiyabonga sesiyodibana kusasa.